combination yesida acuta ne stubborn grass. Le combination le njengoba nihlangene nama families nihleli ni pretendana ungathi niyathandana kanti anizwani, izokwazi ukusolve ama problems amaningi. Thola le combination uyithathe nje ufaka amanzi mhlawumbe ngango 5 liter ubese uyalokhuza, bese uyayimasha ugeze ngayo nje, ugeze ngayo impela at least for 7 days. Uma ukuthi khona ubuthakathi obukhona obu-involved, even obu-attack abantwana, then leyo nto le izosuka ihambe ibuyele kumnikazi wayo. And the very good thing about le nto le ayikulweli nje ezitheni ezi-close, even nezikude abantu abakwenza zona, izinto abakwenza zona. Njengoba ngathi kunina the other day, thathani lokhu nikugeze ngako ngamanzi anosawuti, abanye bangibuza ukuthi niki igama lakho. I can't remember igama la lento cause elesizulu, cause ugogo wami owangifundisa yona ukuthi lento yakwazi ukugeza ngako, ngoba phela ogogo ibona abazi kangcono nokuthi cause lo muthi lo uma ukuthi ufuna ungindiza ngomshane uyawusebenzisa lo muthi, yabona. So kubalekile geza ke ngalento for full 7 days. Whatever spiritual attack that you are having, it's gonna go away. Thank you.